Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu season 8 bayaqala namhlanje. Siredi siredi sinembuzo futhi bafika ley'mpendulo siphinde sibe nembuzo. Season 2 of Uthando Nesithembu ila sithola khona ukuthi bekunonkosikazi omunye. And lo nkosikazi lo ubaba uMseleku uthi umlobole eduze kakhulu kaMacele. Okusho ukuthi uyena second wife kaMseleku. Athi-ke uMseleku kulo season 2 makuvela indaba yankosikazi wakhe lo munye athi ube negalelo elikhulu alidlale empilweni kaMakhumalo because yilo nkosikazi lo. Athi uMakhumalo wahlangana naye ofisini. Mayehlangana naye ofisini wathi unkosikazi kodwa uzohlala naye. So ehleli naye zikhona izinto amfundisa zona amsiza ngazo sizwa ngabe. Iversion yabo ke le as uMakhumalo Masawu kanye nobaba uMseleku. Emphakathini uyi-girlfriend uhleli ne-boyfriend ugebhetile. Kube-ke esinye-ke isimo esisenye indaba esingayazi ukuthi siyibiza ngani. Base ku-husband ononkosikazi la aphinde abe ne-girlfriend la endlini eyodwa. Uyabo kusa-Nigerian movie. So le Nigerian movie ke ibe khona kulesikhathi ebekhona. Manje sizwe uMakhumalo ethi ku-season 8 udinga i-clarity egameni lokukepita. But into ezwakala ayisho ukuthi ukuhlala noMseleku. Bas ukuhlala noMseleku eMzumbe ngicabanga lokho because uhlalile noMseleku before eyintombi ehleli nonkosikazi kaMseleku. Uma seyichaza lento uthe yena beyiba awkward kodwa mayesho lo awkward unesmile engathi yena uchaza into ecute. Aze athi ubeyingane uMasawu kuyena owenza izinto because ubenemali. Ngicela si-underline igama elithi ubeyingane ukuze the next video sicele ubulungiswa for uMacele. Ngesikhathi uMakhumalo efuna i-clarity for uMkipito ukuthi ke iyiphi understanding anayo because ikhona lento yokuzwa okuselective noku-understand izinto okuselective. Ufana nabalandeli bamakhumalo abathi njengamanje uMayeni uyangena akangeni ndawo uMayeni kwizinqumo ezithathiwe ngoMkipito before ubengangeni nhlobo yena ubekubo. But inkulumo ebekhona kwi-previous season ile hlokoloza uMayeni ukuthi akhulume izinto okuhleli phezu kwazo. Ukuthi oyisusayo kufanele akwazi ukuyiqeda. Inkinga isikhathi esiningi khona oqala indaba engasakwazi ukuyiqhubeka. So lokhu kunjalo. Yingakho kuzogcina sekuthiwa uma kufika amakhamera abanye baya ethi kade-ke sabona Nkosi yami kade sabona. Asidluleke la ukuze sizofika ku-video number 2. Yes. Kwaze kwakuningi guys ngihluphekile kune-phone ade ngisebenzisa ingibangela inkinga manje lapho seziningi izinto nemibuzo miningi but ayikho into engizoyenza ngoba sekunje. Okunye-ke thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.